Guys, I am back now. Excuse me, guys. Sorry ngokugcina ne. Bengiphelelwe idatha. And bengingafuni ukuthenga idatha because ngithola kuphi usweet manje. Bushukela. I'm back like umqolo sana. Bengiphelelwe idatha ne. And benginqena ukulithenga ngalesi sikhathi because kuyafanele bezo expire ngo-12. So at least I have enough data. But I won't be live for long because we were live, guys, and we got 1 million likes. See happy. Dakubona namhlanje Ultra City. Suxoka wena. Njengoba bengizifihle kangaka nje, ungibone kanjani? Cha uyadelela. Hi Fundi, sithandwa sami, Nkosi yami, Fundiswa. Love you loads ke no. Siyabonga Nkosi yami. Ngibuyele nini yabo uthi ngiyanthanda. Niyabona? Mawuthola ama likes amaningi kwenzakalani? Lutho phela kuzowenzakalani? Yami nganami. Kuzowenzakalani? Ngikuthanda ukufa nami. Bese ngiphelelwe idatha. Guys, ngcono sidonate idatha. Manifuna ngingasahambi. Asidonate idatha. Donate nithenge ngisend imali. Idatha. Khona zoba liningi. Mani ngayisendi. Cela usweet. Yo, ngathi uyazi. Lo mfana lo ufuna ngibe ninyongo. Nawagcina nini lama sweet lawo? Nawagcina nini? Cela uye e-mall of Umthatha. Kusasa. Okay. Thengani idatha. I am so back. Sibuyela nini eMzumbe? Sibuyela. Niwaye nifuna ngiye Thatha namasweet ngoba ngasenya phapha. Ngibuyela namasweet guys manje ne. Ngibuyela namasweet. Ngiyazi ukuthi kuthiwe amasweet awami. But because ngiyanthanda ngizoninika. Ne. Second 1 no 2 awu 3 ke. Awu 3. Shuthi L2 siwathathile uminenhle uthathile no Amahle uthathile manje. Ningashovi. Uthathile nomcebo. Sewuvaliwe guys. Phelile imncintiswano amasweet. Phelile. Gone. Yo. Ngiyazela ha. I am zelling. Mara usangikhumbula Siphe. Ubani konje umpendulo? Ngikhumbuza ukuthi ngikwazela lapho konje. Angifuni ukuthi thiwe yabo. Awulele ngani? Ngisho ukuqala kunomcebo. Okay, shuthi nizohlephulelana ke because iyahlephuleka lo sweet lo. What must I remove, Slobo? Did you remove your hair? Oh, I did. Ngizo-install ezinye kusasa. Bese sezingibhora leziya. So tomorrow ngizo-install i-bob e-brown. Angiyithandi ke leya bob. Siphe umazela lapho ufundisa. Ngimazela emsebenzini wakhe. La sebenza khona. Wena cishe ngathi u-esethu. Kanti hayi akusu esethu. Tsedeke yini kona lo? Ngize ngicishe ngathi u-esethu as my friend. I'm so sorry. Kanti my friend, I want to fix my screen. My screen is cracked. Did you play to your lines? Yeah. Ngihlezi ngineSnoopy ke mina ngaphandle. Wayehlezi emotweni ngigada umzila. You can't believe uyanginukela kamnandi. Wangizwaphi? Ufanele ubhuti wami yasithomi. Ubhuti wakho ngeke asalunga ke thomi. Kulate kakhulu ke manje. Ngizonitshela mase ngi-available but now I'm not available. Ugesi awukabuyi angazi. Angikakayi endlini ngiyochecka. She's my high school friend. Uphila iphupho lami ngokwazana nami. Okay. But ngimazele emsebenzini wakhe avalungile shame yazi Nkosi yami ngiyamthanda. Usekufundisa inkani imali. Sengiyaphapha yangibo ubuyela emsebenzini. Yeah. Sekubhlungu manje uzobuya 1 million gone but at least sine proof. Akusafani. At least manje
sine-proof and abantu ba-screen recordile bangisendele ama-screenshots abangisendele. Kwenzakalani ngalesikhumba sale ntombazane? Hey, nalesiphongo esikhulu nazo. Yabona nole iqala siqala la. Literally njengoba ubona nje siqala la. It's not bad though, but like it's bad. What time is Bay knocking off? Uzophuma go 8 a.m. 8 a.m. Ngibe nginjani ke lapho buthongo. But he said uzongibuyisela endlini so that he can take the car and come back to work. Kudala ubuyile ugesi chomi. Ubazi ngani chomi ukuthi ubuyile ugesi lapho? Because ugesi lapho uhambe ngo4. Ngifike la mina ngabo sekushaya u9. So I don't think ubuyile. Inkinga, I think kunenkinga lapha. I think there's something going on there. Oh, the yellow bone girl from yo. Yazi ukuthi mina mpendulo. Mara ngiyakhumbula ngoba sowusho ne. But abantu mina bengifunda nabo noma enganginabo nje high school abaningi ngisabakhumbula. So don't be offended ne ukuthi ngisakhumbula. Ubuya nini egoli. Ngizobuya guys in 2 days. Actually in 1 day because seku Saturday namhlanje. Nakhona kodwa mawukuthi ngisafila ngathi ngiyahamba futhi. Kodwa mawukuthi ngizoyishintsha. Futhi ngizobuya kahle on. Ngizobuya kahle wena. Futhi ngizobuya on Wednesday. Angazi bafethu kuya ngenhliziyo ukuthi ithini ayikadeli yabo. Kusamnandi and kuthiwa kumnandi ukuthi uhambe kusamnandi kusahlekwa. Ungahambi sekumuncu. So vele shuthi angiphaka ikhwama zami ngihambe ke. Noma mina bengakafuni ukuhamba mara ngizohamba. Hayi suhambe mthatha. Guys ngiyahambi njani ukephi right now? Ufuna ukungitshontsha. For sure electricity back chomi. So ufuna ngendlini chomi. Hlala another week. Yabo wena wendi ngithandela lokho. Ngihambe ngoJanuary next year ne cela sihambe nge15. Okay. Why uthi cela sihambe nge15? Kwantsele ubani wena ngathi nje usemthatha yini now? Let me check your profile. Usemthatha yini? Indosa, yini indosa manje? What if udinga ispace? He must miss you. Khuleka ke ngaye shame. Instead kube kuyangaye ngaba ngihambe. Thingamkhulumile. But he really enjoys like my company. Nampela ngimxini and I just feel like enye into eyenza ukuthi kube right esikhumbulana ukuthi uya emsebenzini. Yabo. So we only get time in the evening and then ekuseni ahambe. So yafana ukuthi ngimbona half day every day, like ngimbona a few hours and then sihlukane. Yabo nje maka on call ngimbona the next day. Yabo thola ukuthi uhambe namhlanje sengizombona kusasa. Sisemthatha and sifuna ukubona so ufuna so hey,bo sengifana nokuthi sengifana nowalana. Oh indoda phambili ungahamba. Hayibo ibusiness lami lele ngiliqalile engithe ngi-install abantu solenza njani lona? Sizolenza njani ibusiness? 2 months kuhlalwa how many days kanti emjolweni ngibuzela nami mase kungilungela. And also it depends. Phela mina ngihlala in another province guys. You must understand ukuthi ngihlala le Gauteng ngihlala eEastern Cape. So nje kumele ngihlale ngize ngidele. Siphecela since usoshabeni ufunda izinto ezi-wrong. Love is blind ngempela. Izinto ezi-wrong njengani? Installer lapha EC. Yo, nginilethe lapha endlini. No, akuna space like akukho right lokho. Ngamanani izindlini yami, hayi indlini zabantu. Anisazwani no-Aya. Hayibo, lo muntu bengikhuluma naye manje, siyazwana sinochomi. Ukungapost umuntu guys it doesn't mean azwani. Yabo, busy manje. Naye ubusy. Yabo, like she's always busy. Literally.
I feel like le bonnet yiyo engenza ngibe mubi, because le bonnet vele mina ngiyithandi le. Angithandi. Clicks must do better. My bonnet ase Clicks mabi. Asibeni honest. Oh Godol, business is in. Hey, we Miss Thanda. Kodwa uyangichaza kulelo cabanga ngayo. Cabanga izinto eziphusile, izinto eziright. Thank you princess, nomdlala nami nje. Ungakhohlwa idumbu esazoyidayisa. Khululeka ibhizinisi ledumbu angikakaliyeki. Angizukuliyeka futhi. Uthe umalume seniya installa yini emthatha. Unibuzile andizolo ukuthi lapho I have this bonnet yimbi nje. Now uyawazi futhi lokho angiboni khona umuntu emfanelayo le bonnet le. Yimbi le bonnet. Yazi khona ama bonnet akwenza uthlowe. Mara le hayi. Ngithenga kwamakula ne and they are bigger. I do nginama bonnet awu4. Alawa amanye awakushini enye yafika nezinwele. But ngikhohliwe ngiphethe le. What happened between you and Palisa? Miss Donda umusha la. Hayi ngisichazele ke sisi wawungekho wena. Ibirthday yakho inge27 nenge24 nge24 yakho kwami. Nawe musuku yenza so. Excuse me. Ayingifanele vele. So noma ngingayenza kanjani, literally ayingifanele. So noma ngingayenza kanjani guys. Hey. Into yodwa lapho ngathenga ibonnet just because yayifana neyakho le pink. Shock that. Yabo uthi ngik-influencer ngezinto eziright. Ingcono kanje. Angazi ngathi ngiyini. Exactly yimbi. Ngingikwazi ukuyikhumula because nesinuphi sami asibrushiwe. Le pink is the one. Yeah, le pink. Yeah, mele ngithole enye kodwa. Ufuna ngikuthengeleni on your birthday. Already seningibuza leyo mbuzo. Okay guys, ufuna ngithengelani, like you can buy me a dress from Zara or you can just buy me an outfit from Cotton On. Ngiyakhetha ke mina ke. So ngithengele Mr Price mawukuthi phela yabo, but mina ngifuna H&M, Cotton On and Zara. Ne. 27 November. What do you use on your body to look fresh? Ngiyageza strong ne, like ngiyageza strong bese ngigcobe tissue oil phela. Yenza ukuthi ube right nje. Ngicela ukhulume Iswati. Hayi, washing machines pay, washing machine. Hey guys, trust me, indaba washing machine sizobuye siyibone unless senifuna ukuthenga yona. Unless senifuna ukuthenga yona. Yabo, then singakhuluma ke ezinye ama size phela ngiqoka medium ne. Consider it done. Zara dress. Okay, 27 November njalo. Ne 27 November noma ngabe ukuphi unini ngisho indaba yebattery phela manje at least ngidumisile. Yabo, at least ngidumisile, or maybe ngidumise but no, mara ngidumisile izokhanya ayinankinga. Khuleka vroom yakhula wena. Please switch it off. It is off guys, the engine is off. Like I stopped it. Mara ngiqoka medium ne, ngiqoka medium. Medium. Ularge mkhulu, small mncane. Exactly like vele njengoba nje small ularge. But mina medium. So 27 November nezwana uyabona kodwa ukuthi ngikuthanda kanjani ngazi birthday yakho. Is the car electric? It's nice. Do you like? I don't listen. Angikwazi ukuba picky phela because I present noma ungangithengela ama flower omncwabo. It's fine. Isize ya jean ngqoka usize 34 no 36.
Angazi ngoba ngathi ngiyakhuluphala, but 34 ngamanga 36 yazi. Inkinga mina mangibambe ukuthi ngigqoke 34 kusengiyakhuluphala and kade ngagcina ukuthenga ingubo, so angazi for sure because impahla zami azisangineli kahle, ziyangilingana but seyincane, so I think kwama-jean 36 just to be safe. So thenga u-38 uzokhula nayo. Never wafa ama present. Hayi khuleka ke. Yeah, guys, khohlwani ngendaba yebhetri. Yazwani Wendy, ubani uthe? Oh, ubani lo? Indaba yebhetri wethi iyeke kanjalo. Uyaqima, yaphela ibhetri. Uzobona ukuthi wenze njani yena. Mina I'm just a girl engifuna i-light thing. So if kuba nenkinga bakhona angisahlangene naleyo. Amaflawa omncwabo esiphemu usukuhlaza umthokozisi wena. Uyazazi zona inhlobo zezimbali. Uyazazi yena noma mina ngiyazazi. Mina noma yini guys angifuna ukukhetha yabo. Mawukuthi wena ubona ngathi izimbali lezi ezomncwabo zingifanele, then shuthi ke uzongithengela zona. But 27 November guys, ningakhohlwa. Please try YouTube. Bengicabanga yazi besakhuluma ngayo vele ukuthi ngizozama ukuvlogga manje. Uthengekele ukuvulapha. Uzoyiphusha imoto. No, a new week. Ngisho ngabe ngithengele iweave na sis. Buy it for me. Uzoyiphusha yena nabangani bakhe labasebenza nabo. What are the disadvantages of having a trio friendship ne? Ma disadvantages nje oqala ukopelana. Okwesibili yini nje okwesibili? Ukopelana nje ngiyakunyanya, angizwani nechomi ekopayo. Ngamani ungitshele sithenga ndawonye into noma ungitshela ukuthi ayithomi uyothenga into efana nayakho or uyenze hairstyle efana neyami. Ungaqhamuki soyenzile sesingamawele manje sesinga triplets. No. Or nizongivusa endlini yami nithi cenge niphelezele ukuthi niwenza amakhanda niyenze hairstyle yami. Hayi. Nje yini enye futhi naleyo ukuthi kwama trio kuba ne favoritism guys. Khona i-middle friend yes ku trio and then kube yithi ke thina sisemaceleni. So a middle friend ibhora ukuthi vele ibe ne favorite kule trio yabo. So nje i-off leyo, very off yabo. Valid nami bra ungangikopeli. Ngamani ungitshele, don't copy me. No. And also like don't copy anything bra. Don't copy i-photo shoot. Don't copy i-outfit. Like ungangikopeli. Have your own style. Vele ngikuthola ugqoka kahle nawe. Sharp. But ungafuni ukufana nami. Hey. Ushawa i-flu. No, phela sekuyikhathi zakhona lezi. Niyazi nje ukuthi ebusuku ngiyacinana. How? Ugqokelani njengami nje? Yini nje kwenza ukuthi ugqoke njengami? Hayi. So ufuna wena manje wenze yonke into the way engiyenza ngakhona. Okay. Let's leave that aside. Wena so spend isikhathi esiningi nalo. Shuthi mangekho phela nihleba ngami. Njalo nobayi2. Hayi. Futhi ayinokuthi shuthi vele. Yabo, kanti khona abantu abanilalele bese bayabuya batshela lo munye oseceleni ukuthi hey, kuba uyazi izinto abakwenza zona. Yabo, so nje no. Trio no. But abanye abasebenzela mara mina ngisebenzeli shemyo. Angiyithandi trio. Angingiphinde ngibe kuyo futhi. Iyadika. Gossiping friends, red flag. Cabanga yo. Hayi. Cha imfuna umuntu insecure trio. Ayimfuni vele, ayimfuni. Cause kune comparison ekhona futhi khona lapho. Omunye uzibona ngathi ungcono kunomunye. Yabo, no guys. No. Lo i-middle friend ufuna beyiboss. Into enyanyisayo nge-trio. Ngcono manje ithula ngiyakwazi ukuthi nivumelane. Khona le boss eba ku trio. Ufuna ukuziwe ngayo. If things don't go her way, then angeke kwenzeke or seyizoyenziwa kabuhlungu leyo nto just because sesiyayenza nje but akusekho mnandi ngoba phela yenziwa ngalendlela le boss efuna ngayo. So no.
Group sonke nina nihleba ngami eceleni, uyayibona lento injani? And they will hate you bruh, bazokuzondela into ongayazi. Ayibo Sipho Sala, ngike ngahamba ngabuya, angithi wena bakublockile ngaka-unblock. Funa ngabe uyangibonga manje. Khona abablockiwe la ngababona, ngabazwela ngaba-unblock. So bonga sis. Friendship groups nje utheni? Ayi cha, yeah, no. So kungcono kuba nomngane wakho oyi-one, because uyazi ukuthi futhi kunzima nanokushare into zakho kwi-trio, because kukhona abangashare izinto zabo and wena uzophapha bese uyashare kanti bazohleba ngazo lezo zinto lezo so uyishareile wena. So manje i-friendship enjani la kumele sigade izinto esiyishoyo. We can't even talk about my partners wethu because akuthenjwana. Hayi suka ke kweni ke. Khona owakwatela ukuthi angishongo ukuthi Merry Christmas kulomunye. Hayibo ngashiya phansi. Hawu cabanga into ezincane kanjena. Hayibo. Somjanga. Nimbona phi? Oh. Somjanga lengimaziyo. Oh. Why ngingakfollowish la zinhle? Hey, now you don't follow me. Uphakeme sisi, but I'll follow you. I want my follow back. Please, don't play with me. Don't do that. Awukusalayo wena. Ngayisho leyo nto noSipho, angikhulumi ngezinye izinto. Angikhulumi ngabanye abantwana, angikhulumi ningaze mention amagama abantu. Still friends with Angel Memes. We've never been friends. Siyazwana phela. We've never. Guys, igama elithi friend is a big word for me na. Yazi kungithathe isikhathi ukuthi ngifunde ukuthi no. You don't just call anyone your friend. Abantu obaziyo ozwana nabo shabo. But umngani wakho oqondene nawe. You can't just say everyone is my friend. No. Abangani labo nalabo obabiza ngabothomu. Nawa owazi ukuthi uyabathemba and ungathini? Ungathembela kubona noma inini nje, they can always pull through for you. Noma ngabe kuthiwa udingana, noma ngabe kuthiwa yabo, that's a friend. Hayi umngane ukuthanda uma ukuthi like kumele niphume, umngane ukuthanda uma kumele uminstall, umngane no. That's not a friend. Uyakuyuza loyo muntu loyo. The rest thank you Rato. I-network sisesengine data manje. Ungalingi nje uyenze leyo. Ubani umngane wakho oqondene nawe? Hawu. Awazi. Awazi. How many friends do you have currently? My friend cheated on me. I'm so sorry. And kubhlungu. Even my friend, she gets like very jealous when she sees me with other girls, and nami ngenza the same. Yabo, so nje thando lunye. Musha nami ngiyambona. How many bengisaphendula ukuthi how many friends do I have right now? Okay, let me just put it like this, ne? Ngimchazele. Oqala uNicole, because Nicole has been my friend since like, excuse me, the thing is akekho active on my social media like that, like she's low key, so ngenimazi, but abamazi uNicole nabahamba amatshitshi ama-camp bayamazi uNicole. Nicole has been my friend like since first year until manje. And then kube khona Aya, that's everything. And then another, and angibahlanganisi nje, even if bayafollowishana fine, but angithandi ukubahlanganisa. Mangibahlanganisile kusuke kukanye nakhona and ngeke kuphinde kwenzeke sharp. Bese kuba uAsive ngim-edile ke naye ke yeah phela. Abangani angisho ukuthi nina abanye nicabanga ukuthi anisiya abangani bami, angishongo njalo, but abangani bami engikhuluma nabo every day, like umuntu abantu abazi indaba zami, yeah yibo ke labo. The rest no. Siyimbewembu egalali atlali ngani vele, ngoba ngithi Anikho Shabeni wake waba umngani ka-Amahle Ndlovu, ngabona nenza amavidiyo. Angimazi mina le ntombazane.
Sugar is also a friend. That's my bestie. Lapho mina, I had a friend. He dated one of my ex-girlfriends. Lapho uyazi ukuthi wena uyabona ukuthi if ulungisa we still friends, we okay. But like njoba ngisho ukuthi kukhona abantu enizwana nabo like ukuthi siyazwana, and even if we've been friends before and any friendship yatekateka yabo but sengikhuluma nabangani abaqondene nami, umuntu engamfonela mangine-emergency akwazi ukungisiza like right now, like someone who checks up on me if I'm quiet, because abangani bami bayazi ukuthi mina I don't like texting, ne? I don't like texting. Angithandi like ngifonele usho into ofuna ukuyisho chomi yabo, and then ngizokutexta mangabe khona into ebalekile, nginjalo ke mina. So umngani okwazi ukuthi mangithule for too long akwazi ukuthi angicheke, angibuza ukuthi nginjani. Uyayibona leyo nto? Not ezinye izinto. I ended up being the third wheel mase kufika omunye ugirl. Yay! Usuli ngiyamazi, we're not friends yet. I don't know if we're gonna be friends, but like I don't know, but like maybe we're still gonna be friends. I mean, I don't know, but for now sisanda wazana yabo, so I can't just say we friends. Lo wenza naye temporary tattoo is not your friend. Konje ngangenze noba leyo tattoo. Nkosazana, amabusho unkosazana wangibetray kabi unkosazana. Njoba ngikutshela ungabe ngibuzi ngabanye abantu. Njengoba manje ngikhuluma ngo-Aya no-Nicole no-Asive. Bese I have a big sister from another mother ekuthiwa usebenzile. Hi bong, is like any lezo ithombe mina. Shuthi ngayilike ngo-view once. But makuyinto enhle phela. Yabo, mhlawumbe ngangaboni phela ukuthi ihandle ubani. Ngalike phela ngoba ngibona into enhle. Yeah. Ngalike nje. Anginamona phela mina ukuthi ayisazwana kusho phela ukuthi manje sekumele ngibe i-bad bitch. Kumele ngilike yinhle leyo nto leyo. Thina usibali. Nina nomndeni wami nje kusekhaya la. Kusekhaya, why nifuna ukubalwa ngoba phela kusekhaya la. Bingosisi bami nobhuti bami. Manje usugcoba umlomo ngosweet. Lapho ngiphasheni. Kuyasho ukuthi ngivele ngavuka ngahamba. Unothanda siyo abangani. Siyazwana. Akusiwo wonke umuntu engimpostayo umngani wami. Siyazwana nje. Kunomehluko. Yebo. Kunomehluko. Thank you for the gifts, guys. Please, thank you Sibu. Sena nama gift phela. Sena nama gift. Angahle we no Andisiwe sesiphumile kuleyo topic. Senifuna ukungigubha indaba engekho. Ngicela nabantu ningaba mention la. Abathanda ngisho naba bakhulumi ngami. So please. Umngani is a big word, exactly. Lo mfana uphi ngempela ngifuna ukulala mina manje. Ngifuna ukulala manje mina. Unkosazana ayiwangile unkosazana, phela ngeke ngiyikhulume indaba yakhe ngoba ngeke ngimthanda. Hey, bafuna lokho ukuthi bangitrendise. Angifuni ukukhuluma ngeindaba zabanye abantwana. Bahle abanye abantwana ba right futhi. Bayeke baqhubeke ngempilo zabo. Move on manje. Sonke move on. Ba right. Yabo, ba happy. Si happy sonke, akekho hlupho umuntu. Ngawo nyanazi phela nini. Uyithenga nini imoto awusho? Ngizonimangaza. Khululekani, surprise. Mhlambe nje ngeke ngiyithenge. Ngathi ngiyabona nami sengifana nabanye ama-influencer. Ingakho kumele ngibe serious ngo-YouTube because u-YouTube kahle uwo lo kulethela ama-brands kakhulu. Kumele ngize nama-vlogs.
like TikTok khona abantu bazobona like ngiposte like i-lifestyle content. Hayi ngidansa nje ngoba leyo mdanso ngilethela nje iy'ngubo zokugqoka engimele ngidanse ngazo, of which ayikho enough leyo. Ngifuna ama-brands a-serious. Mara nami ngoba ngiyavilapha, angeke avele nawe angithathe serious ngoba mina ngiyavilaphela nje Nkosi yami. Did you experience breakouts when using Gentle Magic? No. I've been using it for over like 7 years manje. Enza njengoGrace. Ngisengizozama nami. Hey, Mandisa, story sekushukela. Hey. Siyeke story somfana. He said he's gonna be back in an hour and it's been over an hour now. Yazi singapopa kakhulu. Ngizoba serious guys. Ngizoba serious like serious. Ngagcina ne-stock sweet. Noma nithi nina i-stick sweet. Uyawathanda ama-sweet. Ngiyawuthanda ushukela ke mina. Kade ngayisho leyo. Njengoba bekubuza kunezinto ezifuna ukurekhoda vele. Ngiyabathanda labantwana labaya. Nami nibatshela ukuthi ngiyabathanda. Phela guys basenihlukene ninabantu akusho ukuthi niyazondana yabo. Mina noma ngabe kuthiwa bakwenzeni yabo. Sometimes you must let go because niyakwazi ukuxolela ama-ex enu ubuye niwakhulumisa. So a friendship, yes, it meant a lot to me, but like, you know, it is what it is. But I don't hate them, you know. Instead, I just feel like first thing I still care. But nje anginankinga nabo. Nje so right. Ni right ba right. You are eating my fave. Yo, ngagcina nini? For sure yo, I think ngagcina ukudla stock nini. Yo, it's been a long time. Uyangimangaza ukuthi usukaphi nayo. She has ubani one YouTube channel qala. Yes, I do have a YouTube channel. Kosham. Ukuthi angilogi in. Angazi ukuthi nginama subscribers ayingakhi manje. Ngizoke ngiyochecka lapho ukuthi sewayingakhi. Ngagcina 1000 something. Mara kunalutho. Akunalutho. Manje wayibuka phezulu mukhuluma. Senihlukene no Aya. Hayi, ngikhuluma ngo-Aya, mina ngikhuluma ngabanye abantu. Angikhulumi ngo-Aya. Ngu-Hood Baby ku-YouTube. Noma ubheke uSiphesihle Mdanda ngazi. Angisayikhumbuli mara ngiyazi ukuthi ngu-Hood Baby ku-YouTube. Kune reel eyi-1 lapha. Lama video lawa ama-shorts eyi-1. Hamba ubheka lapha ni subscribe ke. Ngikhuluma phezulu wena ngoba ngibheke phezulu I mean because like angifuni ukuniface uma ngisho lezi zinto lezi. Ziphuma kabuhlungu. I-Eclair ngiclear sweet ya. Bye zakithi, cela ukubuza. Udrop out esikoleni? Angidrop outanga. Angidrop outanga nje. Ngifundile ngaze ngayofika kwa N6. Who inspires you? Usibongile. Lo waku Sibongile and Dlamini's. Yabona uLuyanda uyangi-inspireisha and we are the same age. That's why ngithi I'm inspired shame yo. Ngithi ninezinye izinto ngeke nize nizibone. Angisho anikho ku close friends yakhe. Mimi okulo. Abafika late vele bazo screen record abathi Hood Baby and Aya friendship breakup. Soze yenzeke lento. Sonto. Yabo uLuyanda Zwane. Yo. Ngoba anikho ku close friends. Hayi. Mina ethi ngichomele ne ngi-2004 hayi shuthi ngimdala kunaye akusi-2004 mina. Angisi-2004. Shuthi uyi-2004 yini? Angisi-2004 shuthi ngimdala kunaye ke. Bengithi siyalingana. The Bomb RSA angisho naye ngifakile ku close friend. Ungifakile. Uye ku The Bomb wangenza ukuthi ngithanda Instagram.
no-TikTok uye nje. I'm sure sibaningi nje esa-inspire the bomb ukuthi sipost senzeni. Lapho-ke I won't lie. I even remember the time angifollowisha back with the bomb. Bekuyi-birthday weekend yami ngo-2022. Yo, ngahlanya. Kanti ngizomtexta, sa-exchange amanamba. Guys, yabona ukuthi izinto ey'serious. Izinto ey'serious. Nginamanga. Ungafuni ngikupruvele sisi wami. Ngafuni. Mina singithule ngoba kuzothiwa ngiyachoma. But just go kuma-following wami ne ubheke nje ukuthi abapha ama-celebrities noma ama-influencer lapha. I-most yabo we follow each other. Just go check for your own information. Lapho wena ungi-inspirishayo. Yabo, tables 10. Shukela is not 24. He's 25. Hayibo hudu namanga lapho ku-exchanging amanamba. Nginenamba ya the bomb. Hayi okay. Angazi ukuthi ngikholwa kanjani. Guys, nginenamba ya the bomb. Why ngiphikisa? Even Sweet Guluva follows you. Like, you know, izinto ey'ncane. Asithanda ukuthi sikhulume ngazo lezi zinto lezo. Angazi why bangiphikisa ngoba banayo iphone yami. Is he older than you or you the same age? He's older than me. He's older than me. Would you date a celebrity? No. I don't know. Futhi angazi ngayijothi ngijoyine influencer noma umfana oyi-influencer. Cause ex yami akekho ku-Instagram na TikTok. Very private. So I would never know. Mara even Nomzamo Mbatha ayisonamanga kangaze ngayibona leyo. Mara yabo like izinto zakhona. Kuba nje umuntu baningi guys like ngiyazi ukuthi ngiphila iphupho lenu ne ngiyazi. Wayirahala. Tugzin follows you. Obvious. Nolofatsa, ubani Nolofatsa? You're so pretty. Umuhle impela. Inkinga I'm taken. Sorry, you're lost. Sweet Guluva is not following me on Instagram. Maybe he unfollowed me, but I don't know. But we follow each other. Umfukeng. Oh yeah, naye. Baningi hamba niyicheckela mani ngalibele manje funa ngikhuluma. Like baningi labantu. You mean to my friends bragging about you following me. Yabo. Nolofatsa is Rilebuhile's girlfriend. Mina ngifollowishwa Rilebuhile. Loyo umfana. Hayi intombazana ngiyazi. Mawukuthi ngifollowisha ngazi-ke ngimazi mina. Cha. Nathi sizizwa si-special ngoba uyasiphendula. Okay, I guess ukuthi ayichomelani ke. Oh, Insta. I thought you said TikTok. No, sikhuluma Instagram. Even Beyonce ngiyadlala. Kodwa uthi ngi-ex ya Sweet Guluva ngiyibo. Ngisi ex yakhe. Most yala abantu abalapha. Actually, angijolanga, angikaze ngajola nabo labantu abalapha mina bonke. That's why nje ngibafollowisha. Angikaze nje. Wonke lama celebrity lawa. Abobani bonke nje. Angikaze sijole nabo bayakwazi futhi lo. But we follow each other. I'm trying to think of someone that's actually very big. Ubanje umfarisha umkhulu inkinga baningi. Oh nabo zinxumalo yabo izinto ezikanjalo zinxumalo umkhulu. Yeah, ayike uzinxumalo ke. Angifuni ukunichomela. Ish thingithule yazi. Mara hood so many views just to brag about who follows you. Yes, because they do follow you. Because they do follow me. Yabo, it's not like ngiyabrega. It's something that's there. Ngiyanitshela ngiyanazisa. Hayi ukuthi mhlambe cha, I'm not bragging. Abonkosazana daughter, they are there. You know. Nje like you can name them. Abolele inkosi. You know?
abolele inkosi. Ubani uStemena? Angimazi ke loyo. Angimazi. Sengigcinene ke siphe. Ngiza nesigaxa. Onginaka izanasa. Wazi waphakama. Lerato M doesn't follow you back. It's okay. Mina ngifuna bangifollowishe back. Bayangifollowisha back. Ngikhuluma like ngabantu abakhulu, ama-artist. Ngiyakubona kwama-influencer, yabo. Ama-influencer vele maningi. But ngikhuluma ngama-artist mina. Abantu aba-serious, like abantu abangeke vele bakufollowishe wena. No wahala. Ngiyadlala bafethu, ngiyadlala. Sibongile, we follow each other. Lerato Nxumalo, ngiyamfollowisha? Yeah, ngiyamfollowisha. Khona abantu enginga-expectanga ukuthi bangifollowishe back. Yabona nje laba engibabalile, yibo engibathanda kakhulu. Laba abaculayo, ngiyabathanda. Obo Jessica Mashaba, bakhona lapha. Like, name them. You have a sweet tooth like me. Ngiyawuthanda ke mina ushukela. Remember ngenkathi uthi awumazi uSindi Makhathini. Bengingamazi mos ngalesa sikhathi. Sengiyamazi manje. Siyafollowishana. And sesine number. I actually got her number today. Ngiyangichomela. No, like angichom njalo, but nje for the first time, let me just do it because, you know, why not? Hey, abo uncool. Like, yabo. That was a bar. You love Shugela. Did you get the IT expert? Yeah, khona bangilayeleni. It's Daddy Face 30 who acts on Piano Love. Yabo, no naledi aphiwe, we follow each other everywhere. You know nje. Mihlandama sesisunshiwe. It's fine. Ngiyabazi ke laba bangeke bangifollowishe back. Bongifollowisha back kahle mase senginemali yabo. Okwamanje ngizobe ngibafollowisha. Waze waqoka iwedges babe. Hayi, singithuleka siyekeni indaba zokuthi ngifollowisha wabani ngoba phela kuzothiwa he. Ingqondo incane lana, umdidi wakho lomncane yeza wena ziya. Umdidi wakho lomncane shwabene. Ngoba phela kuyadlalwa la. Kusekhaya la. Kuyasho ukuthi awujwayele kuba la. Kuyasho nje. No Dr. Maweni. Yebo, no Gogo Skhotheni. Bonke nje mara siyekeni cause le ndaba yami ukuthi ngifollowisha wabani i-offend abantu abaningi yebo. Ngithule ke. Ngoba manje bese kuthiwa mina ingqondo yami incane. Hawu cha. Bye. Uphi Yolanda manje ngoba soyadingeka usekho. Uyeke my sister ubuye ngathi sinenkinga entsha la. Ngathi sinenkinga entsha la banomona. Banomona. But guys, ngiyayidlalela mina. Ngiyadlalela. Anginichomeli. Ningaze nithi injani. Ngoba sebaqalile. Mara ngiyayidlalela shem. Akabuye Yolanda shem. Ngiyazela ba-offendwa yini laba nokumbasha angibazi ngoba ngiyigulela nje mina. Can't keep my eyes off your teeth. Nomlomo umbashini. Ngeke banifollowishe nayi. Mina guys ngiyadlalela kusekhaya la. No. So umuntu omusha simbona kanje ukuthi abajwayele nje la. Iplay any moderator. Ama moderator wawenza umsebenzi wawo. Ngathi bazoxoshwa. Awubaba umlomo wami ngeke ngibe nomredzetse. Siphe uyabona ke. Nginzeni venta ngilaleleke. Even siyamthanda. Asiyeke ukuthi ngifollowisha wabani ngoba i-offend abantu abaningi. Yabo. Ngone ngihambe vele ngiyolala manje. Khohla i-1. No, angilale ne or ngimfonele into ngiyalala. Or ngibuka TikTok. Girl wesigaxa khuluma phela. We are losing patience. Please. Girl wesigaxa no lizwi izanazo.
iza nazo. I wish I was your boyfriend. Bozongenzelani? Bozongenzani nje? Njengoba uwena ke. Bozongenzani? Ngitshela ukuthi bozongenzani. Ade ngikhuluma, ayi nani. Khuluma sisi, khuluma. Ngiyayiphina i-comment yakho njengamanje. Sicela ukhuluma ungasixaki. Sipheba bathini? Baba offended ngezinto engiyishoyo nje. Ufuna ukufaka into ecijile bayahlanya lawo. But guys, no. Enough is enough manje, ne? Khuluma phela noLizwi uyabonaka. Or ufuna ukurequesta sikuzwe kahle. Nalady, it's okay my babe. Noma ngabe izomncwabo. Yebo bakithi, yebo. Abayolala bayazela nami ngiyababona. Bayifanela nami sizela sonke. Usekhaya sisikhuluma. How? Khuluma girl ngeke. Uyofana noShanteli ke manje kunoLizwi. Abaleke ashiye silenga singazi ukuthi kwenzakaleni. Umuntu meka phika nani ngeke alala good night. Lala mangubani mfethu. Nami ngizoenda. Wena noLizwi udlalile ngami yezwa. Sayingendaba yakho my sister. Ngo-1 siyolala sonke. Manje awubuyele. I don't know what's gonna happen next, yabo. Cause angazi uzophuma nini aphakathi, yabo. So angazi shame. Hey, uMangubani usekhona. uMangubani akayindawo. Hawe Lucinda. Kulungile-ke. Sowukhulumile ngiyakuzwa ke. Mara siyalala manje, ne? Hamba ulala ngeke 7 more hours. Yo, ngcono ngiyolala ne. Mara ngeke ngimshiye yedwa. uMangubani usisi wekhekhe la number 500 exactly. Zomkhohla kanjani uMangubani? uMangubani ngeke ngimkhohle uMangubani. Cela umfonele bandla. Ekulindisa. Ade kulindisile. Uyasebenza hayi ngoba hleli nje lapha. He's very busy. Cha ngicela uphendule ngidinga usizo. Okay ngizokubheka manje. Ujomba angazi. Awumkhohle uShanteli. Cha yazi indaba yakhe yangihlukumeza kakhulu. Yangihlukumeza. But guys, I think u1 ukude manje. Khathele mina manje. Sizobonana ku-group chat kusasa. Ningakhohlwa. Ngizonikhumbuza kodwa. Mase sengiyenzile le group nga-eda ne-link ku-bio. Mara abantu, hey, angazi ukuthi ifaka abantu abayingakhi i-group chat noma ngaba nabantu abayi-1000 angazi. Igama le-group chat lithi iy'febe zami. Yezwa? Iy'febe zami. Izifebe zami. Hayi ngicela kuqala yimi admin. Okay 1k max okay ngcono iy'febe zami. Hayibo sisi igama le-group chat iy'febe zami. Iy'febe zami. Ngi-wrong yini guys? Cha. Ingagcwali. Ngingakangeni. Okay. First come first serve. Umuntu ojoyine osheshe wangena kule link uyingenele. Kusasa ngizonikhumbuza ke. Asifuni abantu bagcwale. Mase kugcwele angazi noma uyakwazi ukuvala. Ngizovala ke. Ne. Wenzeni ngaphansi kwami. Uphi uyolanda for sure ulele manje. Kweyiphi app ku WhatsApp guys. Mara ngizothenga iSIM card kusasa. Kusenye inamba, hayi inamba yami. Khona senze WhatsApp. Limit 1000. Hey sibaningi kodwa 1000. Ke ngesifaka abantu bonke la. Singathi nje boy 1 million abantu bangajoina but mhlambe like 200k abantu bangangena. Sengiya estimate uma ngabe nje WhatsApp uyayi-allow leyo nto ukuthi kungena abantu aba 200k but sebabaningi kakhulu so 1000 is enough. Awu usho ukuthi nje siba 1000 sesingahlulwa ukuplugana nokubonisana as abantu besifazane. I don't think so. So nje we must do that thing. Yeah, izosiza.
I can't wait. Already senginemibuzo eminingi engifuna ukuyibuza. Kodwa lento ye-group chat, yo, idinga umuntu one-Wi-Fi, cause yeah, idinga umuntu one-Wi-Fi ne-space. Cause kusazonyiwa abantu bazosenda izinto laphaya khona bazo-advertise. Ningasabi guys lapha kuya group ni-advertise nje imisebenzi yenu, yabo nje mhlambe nizobathola abantu abaseduze nala nihlala ngakhona. Yabo nje yenzani bafethu uma udayisa ama-headbands ungakwenza lokho usikhombise. If udayisa ama-pijama, like show us, or maybe if you need an advice, tell us. Mawufuna i-plug ngomsebenzi, or ufuna ukwazi ukuthi kudingekani uma kumele usebenze noma kudingekani kuphi, just don't be afraid to ask. Yiyo-ke i-safe space, or igama le-group. Yeah, igama le-group guys sithi i-safe space, yabo. Because iy'febe zami, no. Uzothi nje umuntu ongena efonini abone iy'febe zami. Usinto uthi unenamba yakho ade ngimbuza ku-live wakhe. Hawu kade uyo-confirm athi nginamanga safe space ne? Or i-hood space. Hayi manje sekuzobe ngathi ngiyi-boss, nginiphethe ngobe yami cha, eyethu nje leya group ukuthi iyenziwe yimi but eyethu. So akungabi nomuntu okuzomele abekwe phezulu abe sesikhundleni bese kube khona abalandelayo. Cha, siyafana nje sonke, please. Ingakho ngithi or sovele sibhale ukuthi this is a safe space, yeah, or sithi nje safe space. Sobona, but safe space. Why lo baba jika mase ngikhiya? Safe space yezifebe. Ay cha, that's crazy. Yini manje bengithuswa lo baba, khona baba bekeza la. Manje mangilokha imoto uyajika, so I'm guessing mhlawumbe khonto ayikhohliwe. Ngingase ngicabanga ukuthi khonto afuna ukuyenza, yabo. Cause ngewazi nje bangikhanyisile nje bayabona ukuthi kunobani la uphethe ifoni kanjani. But ku-safe la ngaphakathi cause awungeni ungena. Remember, angazi what card. Uyangithusa. Uphephe siphe. It's time for you to go back home uyolala ne. Girlhood nani sengizobona, but guys papa yini. Once we reach 1K, change the group link and or set ukuthi approve u-admin. Okay, ngizenza njalo ke. Ngizenza njalo. Love you Kimba. Guys, I love you so much. Sekuwana ngiboni. Ngiyangithanda ngiyezwa. Niqhubeke ningithanda. Bangizondayo baqhubeke bangizonda. Yebo leyo nto ilula leto. Ilula nje. Because awukho safe, okay. Ngizomtshela ukuthi ngifuna ukuhamba. But ngiyangithanda guys ne. Uthando lunye. Sasa I'll try and post, I don't know, videos of me dancing. Namhlanje ngiwathandanga. That's why ngiwasusile. But see you guys tomorrow. Bye-bye. Ngiyangichaza ke mase senithi kuyalalwa nivume. Yabo. Bye-bye. Sekungu-1. Ningakho ngivalelisa nje. Ngiyahamba ngingangixoshi. Hamba tu. Ngisavale iy'febe zami. Ba bafazi ba. Don't go. Bye-bye guys. You mangaphika nami ngeke phela. Sizobonana kusasa. Seyigloba yayibo leyo nto. Ya asivumi isifebe sethu. Hayibo hayi sizohambe solala. Abanye abantwana bayavuka kusasa. Nimxoshelani siyagula guys. Nina niyavuka ngisho. So please hamba nolala nje. Ningafuni ukulibele nibuka ama live abantu hamba nje nolala. Anginilawuli kodwa bese ngisho. Your DM